أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Udumo lonke lumfanele u-Allah okunguye owondla yonke into ekhona ayidalile. Yonke into yondliwa uye. Ebafowethu lalelani, ma-Afrika mahle, ukuthula kube kini nonke. Ake nginitshele iqiniso elisatshwa yiwo wonke umuntu oyikholwa. Ngi-challenge amakholwa ngathi mina ngiyalifunda iBhayibheli ukusuka kuGenesis ukuyofika kwisambulo. Namakholwa ngiyawa-challenge ake ayifunde iQuran. Ukusuka ku-Al-Fatiha until An-Nas. Al-Fatiha means ukuvulwa kwencwadi la iqala khona. Sorry. An-Nas ekugcineni kula kukhulunywa khona ngabantu. Ake niyifunde nani. Ngiyazi ngeke niyifunde. Mina iBhayibheli ngilidownloadile mina. Uma uya ku-Play Store uzolithola iBhayibheli noma ngaluphi ulimi. NeQuran mawuya ku-Play Store uzoyithola, uyi-download. Akudingi ukuthi mina ngize ngifike kuye ngokulethela iQuran. Umdali wasenzela izinto zabalula, wasenzela ilokuzana i-internet. Kulula manje. Downloada iQuran uyifunde. Ngiyazi ukuthi niyayifunda iQuran, abanye benu ngiyazi ukuthi niyayifunda iQuran. Kodwa into eyenza ukuthi ningaqhubeki nokuyifunda ake nginitshele iqiniso. iQuran inzima kakhulu bafowethu. iQuran is a challenge iyona itself ngoba lapha kuQuran kukhuluma umdali. iQuran is a challenge. Bayayisaba iQuran ngoba is a challenge. Awulalele nje ngikutshele ngale yokuqala Suratul Fatiha. Lalela ngikutshele i-challenge yayo. Allah says, Bismillahir Rahmanir Rahim. Lonke iMuslim before lenza anything liqala ngani ngegama lika Allah. That is another challenge. Wena uqala ngegama lika bani before wenza anything. Challenge number 1. Onomusa onesihawu. U-Allah esimkhonzayo thina unomusa unesihawu. Wena lo omkhonzayo isiphi isihawu nomusa akwenzela wona ngaphandle kokuqola imali. Lo wena omkhonzayo isiphi isihawu nomusa akwenzela sona ngaphandle kokuqola imali. Akukhohlise. Yisi isihawu sakhe leso akwenzela sona nomusa wakhe. Lalela ke ngiyaqhubeka. Rabbal alamin. Owondla yonke into emhlabeni. Alhamdulillah, udumo lonke lumfanele yena ngoba wondla yonke into ayidalile. Owakho lo wena omkhonzayo wondla ini, udale ini, wondla ini ngoba uzondla yena nomndeni wakhe. Wena ubhizi lana nemfino nemibhito nelokuzana namawutwana, yena ubhizi namalokuzana nama ribs nama KFC nama pizza nani yonke leyo nto leyo. Lothi nesimkhonzayo akadle akomi akasweli, uyena ondla yonke into ayidalile. Ngisho nalo wena omkhonzayo wondliwa uye. Nale mali le aqola yona imali oyithola ngoba lowo mqondo ukuthi uyosebenza uniko uye. Ar-Rahmanir Rahim, uyena onomusa onesihawu. Uyayizwa challenge yeQuran. Yingakho bengayifuni. Maliki yawmiddin. Uyena umnikazi, inkosi yelanga lesigwebo, yelanga lokwahlulelwa. Lo owakho wena omkhonzayo uwumnikazi wani ngaphandle kokuthi umnikazi wemali yakho leyaqola yona. Lo thina esimkhonzayo uyena umnikazi, inkosi yamakhosi, obusa umhlaba wonke, ongumnikazi welanga lesigwebo, oyobegweba bona laba wena obakhonzayo. Allahu Akbar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
sikhonza yena yedwa, sidinga uncedo lwakhe. Sikhonza yena yedwa, sidinga uncedo lwakhe. Uyena yedwa esimkhonzayo, uyena yedwa osincedayo, ancede wena, ancede nalo wena. Leliqola leli wena elizibiza ngoNkulunkulu olikhonzayo namhlanje, nalo lidinga uncedo lwakhe. Ngoba ngaphandle kwakhe ayikho into elingakhona ukuyenza. Ngaphandle kwakhe mayethandile ngeke livuke ngisho ekuseni. Lo thina esimkhonzayo akozela kalali, lo wena omkhonzayo uyozela uyalala. Quran is a challenge, that's why bangayifuni. Yingawo bengafuni ukuyifunda. Ihdina siratal mustaqim, siholele endleleni eqondile. Wena lo wakho uholela endleleni yesihogweni, hayi endleleni eqondile. Yayizi iQuran ithini? Sicela kumdala ukuthini asiholele endleleni eqondile ngoba siyazazi ukuthi singabantu. Siloku singamaMuslimi amaphutha sisawenza. Yingakho simcela ukuthi ngaso sonke isikhathi aphendule inhliziyo zethu zibone iqiniso, asiholele yena endleleni eqondile ngoba ngaphandle kokuholwa uye ngeke. Njengoba nani nje nihlanhlatha ngoba aniholwa uye. Laba bene nibakhonzayo baniholelaphi? Baniholele kuniqoleni imali, ekudlaleni ngani, ekenikhohliseni, baniholele esihogweni endleleni yobumnyama, endaweni yokukhala nokugedla kwamazinyo, emlilweni ongenamkhawulo, egeheni lomlilo, baniholela lapho. Sirata alladhina an'amta alayhim, indlela yalabo bantu labo wena ohlala ujabulile ngabo. Indlela yalabo wena othi mawubabheka uthokoze ujabulile ngawe, injabulo yakho ichichime ngabo. Nina abenu mabenibheka bajajiliswa ukuthi nibalethela imali, kodwa maningayeki ukubanikeza leyo mali leyo bazonizonda kwalawo amasonto abazowa ngoba nina bajajiliswa ukuthi nina baniqola imali. Thina owethu uyasijabulisa, nathi siyamjabulisa ngoba siyamkhonza yena yedwa. Ghayril maghdubi, hayi indlela yalawo bantu labo abangaphansi kolaka lwakho. Kukhulunywa ngani ke nina enikhonza abanye onkulunkulu? iQuran iyani-challenge ukuthi nina ningaphansi kolaka likaNkulunkulu. AmaRoma namaJuda, nani nonke nina enikhonza abanye onkulunkulu, ningaphansi kolaka likaNkulunkulu. Waladhalin, futhi nilahlekile, futhi niyanhlanhlatha, futhi nihamba ebumnyameni. Asifuni-ke thina indlela yalawo bantu labo abangaphansi kolaka likaMdali noma labo bantu labo abanhlanhlathayo abahambe ebumnyameni. Yingakho-ke iQuran nisaba ngoba iQuran is a challenge. Uma uya kwi-chapter elandelayo, Allah says alif lam mim. Akekho umuntu oyaziyo i-meaning yalezo zinto lezi engiqeda ukuzisho manje. Akekho oyaziyo. That is another challenge eyenza ukuthi abantu abanomqondo abahlakaniphile bayibone iSlam ukuthi akakwazi ukuthi uMuhammad singathi uyiqalele yena iSlam aqeda khuluma izinto yena angazazi futhi. Abantu abaningi babengena kuIslam ngaleyo ndlela leyo, namanje abaningi basangena. Dhalika alkitab, lena incwadi uAllah uyakutshela straight. Lena incwadi la roiba fi, enganakungabaza, engangatshazwa. Le ncwadi le ayingatshazwa. Yazi why ingangatshazwa? Allahu akbar. Ngoba le ncwadi le iphethe amaqiniso amsulwa. Akuna contradiction kuQuran. Ayikho ivesi ozoyithola le besiphikisana nale, le ozoyithola isithukana, le ozoyithola seyenza njenga yonke lento lesiyithola eBhayibhelini. iQuran is straightforward. Allahu akbar. Hudal lil muttaqin, for labo bantu labo, izobonisa abantu indlela labo bantu labo abesaba umdali wabo, abazithobayo, abazinikelayo, abazehlisayo. iQuran izele lokho, yingakho ingenokungabaza ngoba izoqondisa abantu, izokhipha abantu ebumnyameni ibalethe ekukhanyeni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.